Sanibona ngengane zakwethu ugodole okankomgodolo umfana kanti udaba ke noluphethe ngani zakwethu ngithi angizobingelela nje abantu bakwaSithebe lapha eMandeni. Sanibonani bani bakwaSithebe, ngiyathemba ukuthi niyaphila ngani zakwethu. Cha, angiphethe lutho oluningi, ngiphethe nje nangi uLindani. Yebo, uLindani King Dan Xhakaza, yebo uyena ke lo ukhansela wenu bantu baseMandeni. Ufika isikhathi ke manje webantu baseMandeni uKhisimuzi nenkululeko isheshe yafika kini before 2026. Njengamanje siyasnacksa amawadi, siyasnacksa lana sidla nje lokho nalokho, sisnacksela u2026. Bantu baseMandeni, isikhathi manje sokuthi nenze ushintsho. Ngibabonile abanye befika bezoniqambela amanga bethi bazokwenza ushintsho emva kweminyaka benganenzeli ushintsho. Bantu basemakhempini VD, phumani ngobuningi benu niyovotela umkhonto wesizwe, niyovotela nansi icandidate yethu. Niyangeza ukuthi ngithini? Bantu balapha eShandu Crash VD, ngicela niphume ngobuningi benu niyovotela umkhonto wesizwe. Bantu balapha eMsunduze VD, ngicela niphume ngobuningi benu niyovotela umkhonto wesizwe. Injabulo yenu ikini. Njengamanje isikhathi sokuthi senze ushintsho, sikhiphe lamaqembu aGNU, sikhiphe amasele ANC, sikhiphe amasele IFP. Angifuni ukuthi ngilokhu ngiyale ngingabachaza ukuthi obani amasele, iANC neIFP. Njengamanje sekuyisikhathi senu sokuthi niyobabonisa ukuthi yonke lento ade beyenza, benixhaphaza, bebuye ngoba sekuzovota ukuthi bekhulume nani, anizoni iphukuphuku, niyobakhombisa ukuthi nihlakaniphe kangakanani. Bani baseMandeni, this is the last kick of a dying horse. Ithemba leni lokugcina umkhonto wesizwe. Ngizobe ngikhona ke lapha eMandeni, ngizobe ngikhona ngomhla ka30 na kanjani. Asiphumeni ngobuningi bethu, umuntu ezothathela iskipa sakhe lapha asimthenge ngekipa, kodwa nani nigqoke nibe bahle nifane nezinye ingane. Ningabakwethu ngani zakwethu, ayikho enye into okwenziwa. Ngimzwile usiboniso odume khona lapha ezoqamba amanga ethi uzokwenza 1 2 3 uhulumeni kaKhongolose. Ayikho lento ayikhulumayo. Usho mina umfana kaNkomgodolo. Bantu baseMandeni, ithemba leni lokugcina leli umkhonto wesizwe. Yenzani isiqiniso nesiqiniseko sokuthi niyavotela umkhonto ukuze nizothola impilo engcono. Ngiyayibamba lapho mzwa kwethu. Phumani ngobuningi benu ayidibane eMandeni, siyobagcoba, siyobabhoqa, siyobabhiqiza. Sisobagcoba nginitshele, ihappiness yethu sambele emoyeni kanje bafana. Sifamba moyeni ngwanaka. Bye bye.